Abezindaba bebengavunyelwe ukuthwebula okuqhubekayo ngaphakathi enkantolo ngenxa yokuthi bebengakahlonzwa abasolwa abaneminyaka eyi-19 nengama-30. Abasolwa babhekene namacala amathathu okutholakala nesibhamu esingekho emthethweni kanye ney'nhlamvu zaso. Lesi sibhamu kusolwa ukuthi sasetshenziswa kulobu bugebengu. Okhulumela i-NPA uthi ukuveza abasolwa okwamanje kungaphazamisa uphenyo oluqhubekayo lwamaphoyisa. The police still need to conduct identity parade. So now if they are identified through the media, then that might compromise the investigations. Bane sebebonke abasolwa ababhekene necala lokubulala uDitebogo Phalane. Ababili babo bavele enkantolo ngesonto eledlule. Basolwa ngokubulala uDitebogo ngenxa yokuthi amaphoyisa alandele umkhondo wesibhamu asishaqa ngesikhathi beboshwa. They are currently linked to this alleged murder of Ditebogo due to the fact that during the arrest we seized 2 firearms, of which one of the firearms is alleged to be the weapon, the murder weapon of Ditebogo Phalane. Icala lihlehliselwe umhla zingama-30 kuNhlaba.